Inkatha Freedom Party ithi le ndiza izobe iqukethe imilayezo ehlukene uma isikhankasa. Namhlanje bekuwukuzwa nje amanzi ngobhoko ukuthi izosebenza kanjani le ndiza. Indizele itheku lonke iqukethe umlayezo ukuthi abantu babuthane eMabhida ngesonto. Njengoba leli qembu lizokwethula umqulu wezethembiso zokhetho. Bengingxenye ke yokuba sethule le helicopter ngahamba nayo emoyeni, umbhalo ebiwuhamba iwukhombisa kubo bonke abantu abakhela itheku. Usobala ukwazi ukufunda ngisho usekudeni, kodwa kwanamhlanje bekukumema ukuthi bonke abantu abeze eMabhida ngomhla ka-10 bezozizwela umlayezo owehlukile kukho konke asebekuzwile kushiwo ngamanye amaqembu. Le ndiza ke izondizela ezifundazweni ezimbili, iKwaZulu-Natal naseGauteng ngokwamanje, kanti izobe iqukethe imilayezo ehlukene yonxenxa abantu ukuthi bayovota. Sobe sikhuluma ngeNingizimu neAfrika, uqobo lwayo neyinkinga ebhekene nayo, kodwa asukugcina ezinkingeni futhi asukugcila kakhulu ekugcekeni. Sizogcila kakhulu kuyisombululo eyizobuyisa ithemba kubantu bakithi, zidale amathuba amasha okuba izwe lethu libuyele libe yizwe esaphupha liyilona ngo-1994. Leli qembu lithi alinalo noluncane uvalo ngokufika kweqembu umkhonto wesizwe, nalo eliwumsinso okuyimilela kulesi sifundazwe. Lingelesithathu ke elihlose ukugcwalisa inkundla yezemidlalo iMoses Mabhida uma selethula umqulu walo wezethembiso zokhetho ngesonto, njengoba namaqembu i-IFF ne-ANC nawo ashiyelane inkundla khona eMabhida.